Thank you, Honorable Chair. Chair, I'd like for us to wait for the President because I do have some direct words for him and I don't want him to miss those words. No, Honorable Member, we cannot wait. You have your time. Please speak. Okay, nizongitshelela kubaba wenu ukuthi wazoyikhuluma inganekwane. This is from KwaMashu eSinqanqawini. Mangisukuma la angizile ukuzokhuluma about lena unemployment enithi ke naniqasha abantu. Wabaphi laba abantu nibaqashile? Abantu nibakhulula ngokuthi ke nibalide ngefear, nibasabise ukuthi ke nama ukuthi ke nabayenza intando yenu nizothatha konke kubona. Yes. I-ANC ikhulula abantu ngokuthi ibanikeze i-dependency syndrome. I-syndrome ibulala umhlaba wethu. Abantu bakithi nibakhulisa kanjani ningabanika amandla abo. Nisitshela inganekwane. Ake sikhulume lana kuma foreign nationals, over 3,240 jobs occupied by foreign nationals ka education. Yet iGNU ithi ke ni prioritize ama South Africans. 3,240 families abahleli abanganayo imisebenzi ngenxa yenu. Kodwa nithi ke nani khulisa umnotho inganekwane. Ake sikhulume ngogogo bethu, ogogo bethu abasikhulisile. Nonke nihleli la banikhulisile nani. Bathenga imithi, bathenga ukudla, bakhokhela ogesi, kodwa nibanikeza u2,200 inganekwane. CMK sithayinyuke le mali 5,240. Angithi President uthe kuno 40 trillion womnotho oma minerals sizoyithatha lapha imali. Angithi uready ukulanda amasosha ungasitsheli ngenganekwane. Khona nithena ninezikole niyayinakekela. Niye naye KwaMashu ku special school. Niye nabona ukuthi 50% of those children they don't attend school because of infrastructure. Nisitshela ngenganekwane. Odade bethu babeletha emabhedlela phansi on the floor e-Eastern Cape nase-Western Cape. Nisitshela ngenganekwane. Siphelile isikhathi senu. Siphelile ukuthi nisibuse. Umnotho uyabuya uza kumuntu omnyama. Akekho umuntu omnyama lapha eWestern Cape. Bathoiletha kuphi? Niba associate noThuvi. Abantu bakithi ba associate noThuvi eWestern Cape. Nithi banika civilization ngoThuvi. Umuntu wakithi alale noThuvi, akhe noThuvi. Yini leyo? Ukusiphatha lokho inganekwane. Ngithi kwena Nxamalala ngiyabonga. Uthi ube yiqhawe wasukuma, wayibona igap wayivala. Ngithi Nxamalala siyabonga.